Ukhuleliswa ubabezala. Ukhuleliswa ubabezala wayo. Unoxolo. Asamele. Hawu. Phakathi wayo. Ukilwa zikazini ngempela. Bangalinge ilothe. Ingoduso yami yangizwa makhosi. Uyangizwa? Awuthi nje ngiyaxakeka ukuthi ubhizi uyashumayela la iBhayibheli yakho. Kodwa ubheke uma ulele ngapha. Ini? Nkosikazi, Mazungu. Eh ne baba, uqinisile. Abraham uyena uyisaJesu. Lalela la wembazo. Okuhlanganisile mina nawe sekuphelile, angisakuthandi. Nami ngingakholwa yiwo wonke izinto ezishiwo abantu la ezingenasisekelo. uNkulunkulu kuphela owaziyo futhi nguye umahluleli. Baba, umfowenu umthakathi, ngizomele jeze. Angizozwa baba. Ngizotshela wena ukuthi ngenzeni kanjani ngasikhathi sini kuphi. Cha. Hayi, nami bese ngithi ngiyahamba impela. Kodwa kawuthi ngivalelise la uphakathi wayo omncane. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi. Vele inkukhu imusolo umqhakazo nami wena baba. Kodwa le hayi bengingakaze ngiyicabanga ukuthi ngenzeka. Angikholwa nje na. Angikholwa nje. Lalela lapha noma. Ukuthi izinyanga zakho lezo zikutshele zaqambela amanga zathini akufuni mina lokho. Futhi ke akukuniki wena ilungelo lokuthi ungangihloniphi mina nguyihlo ngiyakuzala. Ngakho ke akudokwe ligayelwe mina le. Hobi, nansi ingulube inginonela. Hawu babakho usubuyile. Mina lona nakade sikukhumbula. Manje kade ungena ubekhahlele. Bedlala ngathi kade udlala wena umkhulu. Ungathi kade udlalela ubabani inseni. Kade udlala inseni nomkhulu. Yabona nje kade sikukhumbule babakhe. Hawu. Bhekumuzi indaba right? Bhekumuzi, alright? Yeah, yeah. Hayi, right. Ngiyakhuluma nje ungiphendula. Awukahle. Hawu nje. Ngiyaxolisa ungayizwa. Kodwa izinto ezingididana. Ubaba uzala njani ngempela ovela asuke nje akhe nje azohlala nengoduso nendodana yakhe. Ngempela baze bavalelane nje endlini. Hawu, awukahle hamba Bhekumuzi. Phela ubaba ujabulela ukuthi uzoba nomzukulwane wakho wokuqala. Uma esuka eze la endlini usezofunda nengane yakhe. Umzukulwane wakhe. Hey. Hayi. Ake ngomtshela-ke indaba engiyitholile lapha enyangeni. Asethembe ukuthi uzoqhubeka amjabulele lowo mzukulwane wakhe. Enyangeni? Kade usenyangeni Bhekumuzi? Itheni yona leyo nyanga? Ngiyathemba ukuthi awuyikholwanga yonke into eshiwo inyanga. Ngoba phela vele kumele wazi isithando sami ukuthi izinyanga zibuye ziqamba amanga ngesinye isikhathi. Kanti ayinuki nkosi wami. Kodwa-ke singesho lutho. Sesiyozwa kuyena omkhulu womzukulwane lo. Nalozombiza. Woza woza woza. Woza kimi. Ngimlala ekhaya manje. Ngifuna ungigane, ngizongena phakathi. Mina umbazo. Ngithi woza. Ungalali ngezandla. Ngidinga la ekhaya. Biza. Nomalanga. Thembiza, biza kakhulu. Nomalanga. Biza ingane. Ngithi Nomalanga. Biza sekubo. Ngithi Nomalanga woza kumina. Ekalali. Ungalali ungafikanga Nomalanga. Khuluma okuthandayo ngani. Ngithi woza Nomalanga ungalali ungafikanga kumina Nomalanga. Nomalanga ngidinga la ekhaya uzohlala uzongigana. Yazi uBhekumuzi ungitshela ukuthi kade eyohlola kuNkanyamba. Kodwa akacacisanga ukuthi utheni uNkanyamba kuyena. Phela nje ngikubonile bekungavumi ukuthi angibheke emehlweni. Kanti ngiyathanda ukwazi ukuthi lo mthakashana utheni kuyena. Awu. Phakathi wayo ngasho ngathi akukho okufihliweyo ngiyakuvela. Kanti-ke le ndaba yamanzi amnyama izogcina ivelile uthando ungathandi. Lokho kuyogcina kwenza umndeni ukuthi uhlukane phakathi. Mangema, akuyona into ekufanele ikukhathaze leyo. Mina ukuphehla amanzi amnyama ngangenzela thina la ekhaya ukuthi sicebe. Kanti kwayena uBhekumuzi loyo uyazuza kuloko. Awu. Kanti yini babekukhathaza uma ngeyona indaba yamanzi amnyama? Ngoba phela iyona mfihlo yethu le oyovunjululwa izangoma nababonayo. Mina yona yona kodwa eh kodwa ke ake ngiyobheka ukuthi labafana bazikhiphile inkomo esibayeni. Phakathi wayo. Sanibona abantu bami. Yebo mama. Hayi. Eh bantu bami ngisaya ngihambe la ngisaya kaNkanyamba. Ngisayohlola ngani zami. Eh ngiyacela. Manqoba. Ngicela ungisize mntanami. Ungayi ndawo namhlanje. Uhlale la ekhaya. Ubaba wakho uzabotha uyayisola ngalento oyikhuluma ekuyena isolo. Ungisize ngane yami. Ngiyabuya manje. Ngiyezwa ma. Kodwa nami kusasa ngicela ukuhamba ngiyodlala into. Ngikhathele ukuthi umuntu ogubhetshene ezinye insizwa yilusile lapha entabeni. Angizwa Manqoba. Manqoba usukhulile wena. Manqoba usuyinsizwa. Manqoba sinankomo thina la ekhaya. Sinazo inkomo thina la ekhaya siyihluphekela la ekhaya thina Manqoba sinazo inkomo. Ngicela ungisize. Uhlale la ekhaya. Ngize ngibuye. Mawini. Cela ungisize nalapha. Hayi ndaba. Uhlale ekhaya uphekele bakho ukudla. Ngiyabuya kanti. Ma ngizopheka ukudla akho. Awu mntanami, ncese mntanami. Sengikhohlisile. Uthathe indishi mntanami. Buya kwamdala. Uyocela basiphe into ukudla. Safa inhlupheko. Ngiyezwa ma ngizokwenza. Hawu baba phakathi wayo. Eh sengindlela baba. Eh baba ngisaya kaNkanyamba baba njengoba bevumelene baba ukuthi ngiyobheka ngendlela izinto ezihambela kabi ngayo baba lekhaya. Cha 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 cha. Mazungu ungakulinge ukuthi besivumelene. Wazi kahle ukuthi mina ngihambisana nalomsangano yenu yezangoma. Ngiyacela yeyeye. Ngiyacela ukuthi ngiye kaNkanyamba baba. uNkanyamba uzosiza lezi nkinga esinazo leli khaya ezisikhungethe zokuhlupheka okungaka. Ngiyamazi mina uNkanyamba baba ukuthi uzoba naso isixazululo lezi nkinga esinazo le khaya. Ngiyacela baba mkhulu. Ngicela ukuhamba ngikhona kalokho. Baba ngiyamethemba. Ngashaya eceleni uNkanyamba baba. Ngiyathembisa baba ukuthi ngizobuya nendaba ezimnandi baba. Awu baba ngicela indlela. Hamba Mazungu ngingene lento yakho. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga yeye. Ngizobuya. Ubile dadewethu. Awusho dadewethu. Ngempela ngempela ungayenza kanjani lo nto dadewethu? Ungayenza kanjani kubuka lomthakasha nobaba omdala dadewethu? Uhambe wena la khona impuphu. Ekubeni wazi kahle Nqobile. Wazi kahle ngomhlophe Nqobile ukuthi labantu bayithole kanjani. Hawu, ngempela ngenza njani Manqoba ha? Ngithandaza uNkulunkulu aqhathaze impuphu njengemana yasezulwini. Yabona-ke dadewethu, ungakulinga ukhulume ngalo ncwadi mawuzokhuluma nami dadewethu sezwana. Yabona lo ncwadi dadewethu ngiyinyanya kabi. Lo ncwadi idlalile ngabantu dadewethu. Yabaphuca yonke ingcebo yabo. Yabaphuca isibonelo yihlo. Yabona ubaba dadewethu akanankomo kumanje ngabe siyasenga. Kahle kahle la ekhaya akukho ngisho imbuzi dadewethu. Akukho ngisho ikati, akukho ngisho igundwane lodwa lelo sodla ingubo. Ubaba nje intanayo iBhayibheli. Vumelana nawe bhuti wami. Kanti kunesisho sisho kangcono yonke lento. Ifanele uladliwa izihlakaniphi dadewethu. Yazi noma mina dadewethu. Inkukhu yavele yanquma umlomo dadewethu. Yazi indaba dadewethu. Hambe nalo mpuphu dadewethu. Nami ngizosala ngicela ngizama ukukhipha lesuthu. Uyazi baba ngikhohlwe ukukutshela izolo. Phela uBhekumuzi ngithe ngikhuluma naye efika ubedinwe efa ethukuthele. Emveni kwalokho ngithe mangimtshela ukuthi wena noNoxolo ekamereni wanxapha ngisho ukunxapha. Angaze ngophela bekujabulela ukuthi wena ukhombisa ukuthanda uNoxolo. Hawu. Hayi iyangixaka ke nami leyo ndaba leyo. Awucabanga ukuthi mhlambe lezi zangoma sezimtshela amanga? Usho kanje baba? Eh, ngizoke ngikhulume noBhekumuzi angichazele. Hayi, nkosikazi kulungile. Imina engizokhuluma naye njengoyise. Ngizokhuluma naye. Yabo. Akuva mnandi ice cream Bhekumuzi. Awufuni kodwa ukutesta? Ngena. Sanibona mkhulu. Unjani ntombi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ungahlala mntwana. Ngiyabonga. Ngithunywe uma uthi angizomanenela impuphu. Awu seniphelelwe ukudla ndodakazi. Awu letha ngikuthelele ntombi yami. Cha. Cha, cha nkosikazi ungamtheleli. Ungamtheleli myeke. Awu baba, impuphu nje kuphela. Sazi sibancisha impuphu. Inkinga phela iyona leyo ke. Yempuphu nje kuphela. Bese kusasa bedlala. Nqobele. Ake sihambe siye ezitolo ngizonenzela igrosa lapha ekhaya. Phela nina nigazi lami. Angifuni nihlupheke. Mangema awubhekele uKhim kamngani. Ke siye ngaseyitolo. Hayi ake ngiyokubhekela baba. Ngiyababongela avukulungile baba. Hawu Bhekumuzi, akhuluma nawe wangiziba manje mina nawe sisakhulumisana. Weye, hayi ngeke ngiyimeleke mina le. Ngihlala nomuntu endlini eyodwa equdulisile nje ngibumbela umlomo. Ngisohlala noma ngale endlini mhlawumbe ngizobuya so right. Manqoba mfana mi awuthathe nabo labo plastic labo usiza utatuweli lapho. Ongethengile. Lalela lapha bomdala. Ukuthi wena kwakho umqhubo ufike emadolweni akusho ukuthi mina ngizokukhothamela. Ngiyazi baba omdala. Isandla sakho siyapha kodwa inhliziyo ithi lala lulaza sukwengoni. Yabona baba omdala. Mina nawe sindaba embili thibelene izinto umsondezeli. Qapheqelo njengonwabo ziyathutha lezi mbila. Empunga kayihlehli chezuka umuntu omdala. Ngeke mfana wami. Sengishiye ungangibhozomeli mina ngiyihlo uyangizwa? Sengishiye usemncane uzokuphambana nemvula uyangizwa? Ukusala sengishilo baba omdala. Kushintshe. Ngikutshela. Hawu. Ngakwenze njani lapha? Hayi phakathwayo bengisancokola nje sangcweka nondodana lo ngifuna ukumuzwa ukuthi uqine kangakanani. Thina lapho phakathwayo asifuni insizwe eyintekenteke nje amachobe eyintwala zonini. Nami phela uManqoba njengoba ekhula nje sengithembele kuyena kuleli khaya. Ngoba nami njengoba nje sengimdala sengiyingobozi yeweni sengase ngivakashele noma nini kwelamathongo. So ke uyena uzosala phela lo muzi wakho phakathwayo. Yebo. Hayi ake singene phakathwayo. Ke sizothi ukuxoxa nje kade sagcina nomntana. Yeah. Hayi ngiseyithendeni zakho yeye. Sawubona ma. Yebo. Ma bandla ngicela ukukhuluma noBhekumuzi yaze ngangikhulumisa. Wakhulumisa nje kanzima. Angenzanga lutho mina ma. Yena uhamba izolo e-right wabuya ntambama nje esemuncu into ongayazi. Lalela-ke ingane yami ngikuchazele ngikutshele kahle. UBhekumuzi ingane yami ngimazi A up to Z. Akavele abe muncu honakalanga lutho. Awuyini kwamakhwapha kubheka ukuthi yini le longo oyenzile ama-answers uzowathola lapho. Angenzanga lutho mina ma. Ayikho-ke ingane yami into engakusiza ngayo. Hawu ma. Xa uma wena uchitha usuku lonke uhlezi nobabakho ngale kamereni. Mkhuma mina lo mgila yona. But ma, mina ngeke ngize ngikwazi ukumxosha ubaba mesekamereni. Umdala ngiyamhlonipha futhi ngiyamsaba. Awungitsheleke uzela uzogana ubabezala noma uzogana uBhekumuzi indodana yami. Awuye kungibangela isicepha uphuma uhambe uyobeka amabhodo laphaya. Mntanami. Woza mntanami uzokhuluma noma wakho. Kwenze njani? Uhlale uzongixoxela ukuthi kwenze njani ngane yami. Kwenze njani ngane yami? Khuluma, tshela uma wakho kwenze njani mfana wami. Kwenzeni Noxolo? Ingane ayikhulelwa. Eka baba. Uthini? Bhekumuzi, thanda uyadlala mfana wami. Ngiyakutshela ma, uKanyamba kayishaya eceleni. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale emanqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa esibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga imithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile thole nolimi lomuntu ophilayo ngingake-zukufa bathi abalele namanje bakwimishini emashini bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini khona ulaka olube ngiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe.